UKhuzani udame ethi fahla exoxela abantu ababengayanga emcimbini omkhulu igcwalisa Spring Picnic obungeyi-5 kaNovemba. Khona iy'thombe ey'mbili asanda kuyifaka ey'nkundleni zokuxhumana uShutheni noCebuzile noBig Zulu. Wasebhala i-caption ethi izulu lalifuna ukuna kodwa laphinde langana ngenxa yamandla kaNkulunkulu. Kanti-ke ezimnandi azipheli ey'fika nomfakakhuba uphinde wahlongoza ukuthi lo mcimbi lo igcwalisa Spring Picnic sekuzoba umcimbi waminyaka yonke. Uthi into emenza athathe lesi sinqumo lesi iy'ncomo ey'qhamuka kubantu uyabona ukuthi bakuthakasele lokhu akwenzile, so lokho kuyamkhuthaza ukuthi aphinde futhi ukuze abantu bajabule. Uphinde waqinisekisa nanokuthi lo mcimbi ozolandela okuyi-Spring Picnic esiyoziba ngonyaka ozayo, i-marketing yakhona izobe iseqophelweni eliphezulu. Bakujabulela abantu ukuzwa lezi ndaba ebeqhamuka nokhumba. Kodwa into-ke manje asebeyilindile nasebelokhu bembuza ngayo kancane kancane i-album yakhe lena athi uzoyikhipha ngomhlaka 2 Disemba.